ngicela ubambe lokho ukubambisise phinde ukunderstand futhi abantu they are very good when it comes to breaking other people's souls, when it comes to make other people feel sad, make other people feel small. Ngifuna ubambe nje lokho. Noma ngabe ukulimaze kanjani umfwenu, noma ngabe umfundisi ukulimaze kangakanani, noma bakone kanjani esontweni ungalenzi iphutha lokudubela uNkulunkulu. uNkulunkulu is there noma bangekho. Noma bangakuzwisa ubuhlungu, khumbula ukuthi yena ukhona, ungumduduzi. Noma bangakhuluma kabi, ukhumbule ukuthi as long as usaphila ngaphansi kwegrace. Ngalenza iphutha lokudubela uNkulunkulu. Mabakushaye kodwa uvuke. Mawuvuka khumbula igama elika Jehova. Noma sekusemfihlakalweni kuthiwa sekuphelile ngawe. As long as usalizwa izwi, usakwazi ukukhipha ivoice, usakwazi ukuqabanga, zindla ngegama lika Jehova. Soza kushiya. Abantu bangakushiya kodwa yena thembekile. Khumbule lokho. Nomfowenu ozalwa naye ngajika. Umzali ajike, jika abangana bobathembile. Kodwa ungajikeli uNkulunkulu. Ungadubi, dubela uNkulunkulu. Akahlalanga esontweni, makujika ibandla, akujika isonto, akujikanga uNkulunkulu. Khumbule lokho.